Empilweni yomunye umuntu. Kuyinkinga umuntu empilweni yomunye umuntu. Angazi ngethembe kuphi manje. Angazi ngethembe kuphi manje. Usho lokhu, usho lokhu, usho lokhu, usho lokhu. Angazi ngethembe kuphi manje. Bese ngasifaka enkingeni ngathatha wena ngafaka empilweni yami. Sengiyayisola ngawe. Izolo ubungethembisa izulu nomhlaba namhlanje usuyangala. Kushintshe phi manje? Oh, usensimfu kanti uyimpisi. Uyimbulu. Oh, kanti iqiniso ukuthi umuntu ulunge mayele. Shomile izulu lamnyama amaplathi ukuthela ulanda ehla enyuka amakhekhe sizawele indoda ngenjingadizini. Ahlaza amadlelo kwabafana bekharente. Sibomve ithebe komona kodwa sikhethe abangani. Yimi wethu nguGearbox kaGandaganda. Umuntu abasasencoma idelo ngoba zagunya amakhanda amaqhawe kanda lebhune lawele esushaneni namadlela yagobhoza igazi. Phansi eBlood River intanga zamashinga. Isihlahla semiyazana ehlala zonke inyoni ngoba ngisho incwadi yakwazi kuba madlanga lamayitholi ithuba. Hola dombolo yokudla mhla ngiyobona umfokamole ejabulane batitinya ngosasi lompentshisi. Imina wethu ngiphuma phansi kwamacanje enkandla emathatha amnyama uzogcwala ngesigebe emkhulu. Omunye umuntu. Kuyinkinga umuntu empilweni yomunye umuntu. Angazi ngethembe kuphi manje. Angazi ngethembe kuphi manje. Usho lokhu, usho lokhu, usho lokhu, usho lokhu. Angazi ngethembe kuphi manje. Bese ngasifaka enkingeni ngathatha wena ngafaka empilweni yami. Sengiyayisola. Izolo ubungethembisa izulu nomhlaba namhlanje usuyangala. Ushintshe phi manje? Oh, usensimfu kanti uyimpisi. Uyimbulu.